Ngiyisukuma nakuyikhetha inkosi yasekuphakameni. Ameni. Awu ameni. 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 Awu ameni. Ameni. Awu ameni. Ameni. Awu ameni. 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 Awu nesango lakhona lincane awu alingenwa nemithwalo oshiya phansi imithwalo awalingenwa nama. Angazi ukuthi bangaki phakathi kwethu abantu abazi inhlaba. Inhlaba isihlahla. Lesi sihlahla lesi siyasikwe bese siba nento eluketsheze ngamanzi. Inhlaba iyababa kakhulu ngendlela exakile, ngeke uyidle nje iyodwa, kodwa iyaphilisa. Ivama ukusetshenziswa nje ezintweni eziningi eziphilisayo, kodwa yona inhlaba iyababa kakhulu. Kodwa lapha uShembe uthi inhlaba umuthi wasendla awuthathi lutho ngokubaba kunezwi lakho lisimakade ezinhlizweni zabaningi. Ngamanye amazwi uShembe uthi kukhona abantu ababe bekuthole kungcono ukuba bedle inhlaba ebabayo kunokuthi bekholwe. Kunabantu inhliziyo zabo ezilukhuni ngangokuthi babebone kungcono ukuthi badle inhlaba kunokuba bemukele izwi lakho simakade. Kukhona abantu abangeke bekholwe noma ngabe sekuthiwani. Bakhona abantu abathi noma sebefile noma sebesezulwini bekwenqaba ukukholwa. Bakhona abantu abanjalo abangakufuni ukukholwa noma sebefile, abangamfundi uNkulunkulu, abakhetha ukuthi bephile impilo yasesihogweni. Kodwa ke lapha asikho lapho, ngoba ngikholwa ukuthi bonke abantu abeze lapha beze ngoba bethanda ukukholwa. Angazi ke makukhona abangakuthanda ukukholwa kodwa bezile lapha, kodwa ngithatha ukuthi bonke abantu abeze lapha abantu abathanda ukukholwa. Lo muntu wasezulwini esivama ukuba sihlale naye uvama njalo ukuba asifundise ukuthi ukukholwa kwabantu behlupheka akusho lutho. Into ebalekile ukuthi abantu kuphume ukuhlupheka kubo ukuze sibonakale ukuthi uNkulunkulu phakathi kwethu, ukuthi kubonakale ukuthi abantu kuyasuka ukuhlupheka kubo. Abantu abagulayo kufanele bephile, abantu abanganawo umsebenzi bewuthole umsebenzi, abantu abahlupheka noma ngakuphi ukuhlupheka, lokho kuhlupheka kuphele kubo. Inhloso kaShembe uma efika lapha emhlabeni wafike wenza izinto ezimbili. Into yokuqala uShembe owayenza ukuthi eshumayeze abantu, ebatshele abantu ukuthi kungenwa kanjani ezulwini. Kwase kuthi into esibili. uShembe waphilisa abantu. Kuyezwakala lokho. Zimbili izinto uShembe owazenza, ukuthi eshumayeza abantu, ebafundisa abantu ukuthi kungenwa kanjani ezulwini, ebese ephilisa abantu. Nathi ke masilapha, ngoba sithunywe uShembe, kufanele senze lezo zinto zombili. Kufanele sifundise abantu ukuthi kungenwa kanjani ezulwini, bese abantu sibacelela kuShembe ukuthi bephile, ngoba akasikwazi thina ukuphilisa abantu. Kade kukhulunywa kakhulu, umkhokheli usekhulume kakhulu ngendaba yomsamo, ekhuluma ngendaba yomsamo ukuthi abantu abangayi emsamweni. Umkhokheli ubeshumayela, mina angishumayeli, ngizama ukuba ngichaze kabanzi lento ekade ichazwa noma umkhokheli eyishumayela ngayo, ngoba angifuni ukuthi uma seniphuma lapha, uma senibuzwa ngabantu, ningakwazi ukuthi niyiphendule lento esikhuluma ngayo. Ngakho ke umuntu nomuntu kufanele eyizwe kahle, okwenza ukuthi uma ngabe phuma ekwazi ukuyichazela abanye abantu. Into yokuqala le ebalulekile. Ngakho ke akugcina ukuthi nje kufanele sishumayele, kodwa kufanele futhi abantu sibafake esikolini. Asikho ke esinye isikhathi esingasithola ukuba sibe nesikole ngaphandle ukuthi sibe la ethempelini. Okokuqala kufanele siqonde ukuthi ubuNazaretha inkolo. Njengoba ubuNazaretha kuyinkolo, ubuNazaretha lobu akugcini nje la kwaZulu, kufanele kugcine umhlaba, kube emhlabeni wonke, kube seAfrika yonke, kube semhlabeni wonke. Uma kusemhlabeni wonke, kufanele ukwazi ukuthi into oyichazela umZulu, ukwazi ukuyichazela umXhosa, ukwazi ukuyichazela umPedi, ukwazi ukuyichaza eMozambique, ukwazi ukuyichaza eNigeria, ukwazi ukuyichaza eLibya, ukwazi ukuyichaza eAmerica, ukwazi ukuyichaza eEngland, ukwazi ukuyichaza wonke umhlaba, uchaze into eyodwa. Niyakuzwa lokho? And abantu abakhethiwe uShembe ukuthi beshumayele, befundise abantu lendlela engikhuluma ngayo, ileli thempeli. Leli thempeli liwumthombo nje wobuNazaretha obuzohamba umhlaba wonke, kufundisa abantu, hayi kuphela abakuleli thempeli, kodwa umhlaba wonke. Abantu bazofundiswa ngobuNazaretha umhlaba wonke, abantu befundiswe ngoShembe, and bonke labo bantu kufanele kuqale la ukuthi ubuNazaretha uma kuphuma kuyiwa ngaphandle kufanele kuba kufundiswe kanjani. Lowo msebenzi lowo unikezwe thina. Niyakuzwa lokho? So ikhona ke kubalulekile ukuthi singagcini nje ngokushumayela, kodwa singene esikoleni, sigxile ngephuzu nephuzu esilibekayo, abantu abakuleli thempeli belizwe ukuthi sithini uma sikhuluma ngalokhu. Njengamanje ngikhuluma ngesihloko okade umkhokheli ekhuluma ngaso, engifisa ukuthi abantu basizwe kahle, uma kukhona abafundile bekwazi ukuthi bebhale ngalesi sihloko sicace kahle. Isihloko esikhuluma ngaso esithi umuntu okholiwe engazihlanganisi nomsamo. Niyakuzwa lokho? Umuntu okholiwe akazihlanganisi nomsamo. Uma ngabe ebika usizi lwakhe. Umbuzo ke uthi, yini umsamo? Yini umsamo? Yileyo nto kuqala kufanele ukuthi niyazi. Uma sikhuluma ngomsamo, sikhuluma ngani kwi-context yakuleli bandla? Umsamo usho okokuqala ukuzihlanganisa nemimoya yabantu abangasekho emhlabeni. Niyakuzwa lokho? Umsamo usho imimoya yabantu abangasekho emhlabeni, noma leyo mimoya umoya kababa wakho, noma umoya kamama wakho, noma umoya kayihlomkhulu, noma umoya kagogo wakho, umoya nje womuntu ongasekho emhlabeni obizwa kuthiwa amadlozi. Uma uzihlanganisa nawo kuthiwa umsamo. Ngani? Ngoba lo moya lona uyawuthi mawukhuluma nawo uhambe uyokhuluma ngenhla emsamo. Emsamo yindawo engenhla esekhoneni lendlu ngenhla. So kuthiwa umsamo lowo. Uma kuthiwa ke ukhuluma nomsamo, kusho ukuthi uyawukhulume lapha na uyokhuluma nomoya womuntu ongasekho emhlabeni kodwa owumndeni wakho. Lowo muntu ke ongasekho emhlabeni ewumoya kodwa ewumndeni wakho ubizwa kuthiwa yidlozi lakho. Kuyezwa lokho? Imfundiso ke yalapha ithi ungathi mangabe uhluphekile, noma ngabe uhlushwe yini, ufune ukuqeda ukuhlupheka kwakho ngokuthi uyokhala noma uyocela emoyeni womuntu ongasekho. Umsamo ke lo. Uma sikhuluma ngomsamo, isikhuluma ngaleyo nto. Umuntu uzihlanganisa kanjani nomoya womuntu ongasekho? Zimbili izindlela zokuzihlanganisa nomoya womuntu ongasekho. Eyokuqala ukuthi uye kumuntu onedlozi, uyobuza kuye ukuthi inkinga yakho yini. Uma uya kumuntu onedlozi, noma lowo muntu lowo uyabhula noma uyahlola, uma nje uya kumuntu ozofike evuse umoya womuntu ongasekho ebese ekuxazululela inkinga yakho ngokusho kwakhe, lowo muntu lowo osuke uya kuye usuke usuzihlanganisa nomsamo. Kuyezwakala lokho? Okwesibili, ukuzihlanganisa nomsamo ukuthi wena ungazange waya kumuntu kodwa uye endlini njengalezi zindlu okuthiwa izindlu zabadala, ufike uguqe khona, ushise impepho, ukhulume nabantu noma nobantu abangasekho, ubiza, ubika inkinga yakho. Ukwenze njalo ukuba ukukhuluma enomsamo. So ukukhuluma nomsamo kuhlukene kabili. Okokuqala ukuthi uye kumuntu onedlozi ebese ezokuchazela inkinga yakho. Okwesibili ukuthi wena uziyele wena, ungabuyanga kumuntu onedlozi. Uyoguqa kulaphana emsamo, ushise impepho, ukhulume nemimoya yabantu abangasekho. Uma wenze njalo, uzihlanganisa nomsamo. Kuyezwakala ukuthi umsamo uhlukene kanjani. Ithi ke imfundiso yobuNazaretha, uma ngabe usukhethele inkonzo, ungaziqedi izinkinga zakho, ungazixazululi izinkinga zakho either ngokuthi uye kumuntu ozokhuluma ngomsamo noma wena ngokwakho uye emsamweni. Kuyezwakala lokho? Umbuzo wesithathu uthi kungani ukuthi kungafanele ukuthi ngikwenze lokho? Kungani ukuthi kungafanele ukuba ngikwenze lokho? Isizathu esenza ukuthi ungakwenzi lokho zimbili. Izizathu ezizenza ukuthi ungakwenzi lokho zimbili. Isizathu sokuqala, isizathu sokukholwa. Isizathu sesibili, isizathu senkinga ebonakalayo, lento esibiza kuthiwa i-practical problem. Kukhona isizathu esidalwa inkolo, bese kuba khona isizathu esidalwa inkinga yokwenze njalo ngaphandle kokukholwa, esithi i-practical problem yakho. Inkinga yokuqala lena yokukholwa eyokuthi ngomthetho wokukholwa kukaNkuluNkulu ogama lakhe linguJehova, akuvumelekile ukuthi umuntu inkinga yakhe eyibike emadlozini ngaphandle kokuthi eyibike kuNkulunkulu kuphela. Ngiyaphinda futhi, isizathu sokuqala esenza ukuthi ungafanele ukwenze lokho ukuthi ngomthetho wolwa kukaNkuluNkulu ogama lakhe linguJehova, akuvumelekile ukuthi umuntu inkinga yakhe, uma esekhethe uNkulunkulu ogama lakhe linguJehova, ebese kuba khona enye futhi into ewumoya noma engasiwona umoya okufanele ukuthi inkinga yakhe eyibike kuye ngaphandle kwaNkulunkulu. Umoya ovumelekile ukuthi umuntu okholiwe ekhulume nawo, ephathwe yiwo, umoya kaNkulunkulu kuphela obizwa kuthiwa uMoya oyiNgcwele. Abantu bakwaJuda babewuthola yonke imiyalezo, bewuthola ngoMose. AmaKristu wonke imiyalezo ayithola through uJesu. Thina amaNazaretha, lowo moya usebenza kithi ngoShembe kuphela. Kuyezwakala lokho? Ngamanye amazwi, ngokokukholwa, noma yipi inkinga yakho uma unayo, uyibika kuMoya oyiNgcwele, lo Moya oyiNgcwele oziveza kithi njengomoya kaShembe, owumoya kaShembe. Yonke into, umsamo wethu uMoya oyiNgcwele, lo Moya oyiNgcwele wethu obizwa kuthiwa uShembe. Umbuzo wesine: kubhalwe phi ukuthi umuntu oyikholwa akufanele ukuthi ezihlanganise nemimoya yabantu abafile na? Kuningi, kodwa ngizonikeza incwadi ezintathu kuphela okufanele ukuthi umuntu nomuntu oyiNazaretha ezazi. Eyokuqala, uLevi 19 verse 31: "Ningaphendukeli kwabanamadlozi nabathakathi." Ningabafuni ukuthi ningcoliswe yibo, nginguJehova. Lowo umthetho wokukholwa osenqabela ukuba sihlangane namadlozi noma ngayiphi indlela. Kuyezwakala lokho? Incwadi kaDeuteronomy 18 verse 9 to 12. Nxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyikufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, noma ohlola imihlola, noma abantu abahlolayo, noma owenza imilingo, noma abantu abenza imilingo, noma umlumbi, noma abantu abenza ukulumba, noma owenza iziphonso, noma abantu abenza ukuphosa. Niyakwazi ukuphosa? Akuvumelekile ukuthi uphose wakhe umuthi wokophosa umuntu. Qhubeka. Noma wenza iziphonso. Yes. Noma obhula emadlozini, noma obhula emadlozini. Niyakuzwa lokho? Qhubeka. Noma umthakathi, noma othakathayo, noma umlozikazana, noma abe kumlozikazi wesifazane. Ngokuba yilowo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngoba umuntu owenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Niyakuzwa lokho? Funda incwadi yeziKroniki zokuqala chapter 10 from verse 13 to 14. Ngithemba unikeza incwadi ezintathu nje. Wafa kanjalo kuSawuli ngesiphambeko sakhe. Wafa kanjalo uPauli ngesiphambeko sakhe aphambuka ngaso kuJehova, owaphambuka ngaso kuJehova, ngenxa yezwi likaJehova angaligcinanga. Yes. Nangokuba kade eyile ukubhula konedlozi, ngoba waya kobhula konedlozi, ukuba abuze kuye, ukuba abuze kuye, engabuzanga kuJehova, engabuzanga kuJehova. Ngalokho ke wambulala. Ngalokho uJehova wambulala. Wabuyisela umbuso kuDavid. Wabuyisela umbuso kuDavid. Amen. Lama vesi amathathu, noma ungaya eEngland, noma ungaya eAmerica, noma ungaya eBrazil, noma ungaya eCanaan, noma ungaya eAustralia, noma ungaya eNigeria, noma ungaya noma ungaya kuphi, uma ufunda kulamazwi amathathu, uphethe iBhayibheli, ufunda kulamazwi amathathu, akekho umuntu ongeke kuzwe ukuthi uthini. Niyakuzwa lokho? Ngithi ke okokuqala, isizathu sokuthi singayi emadlozini ayisizathu sokukholwa. Uma ebuza umuntu ukuthi lokhu kukholwa kweBhayibheli kuhlangene ngani nobuNazaretha, ngoba ubuNazaretha inkolo yomdabu, ngoba basho njalo abantu, bomfundisa incwadi yeSabatha iverse 3 no 4, ifunde. Mesabeni uJehova izizukulwana ngezizukulwana, nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze udumise ngele kuThixo wemikhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe, akayukuyamukela imithandazo yenu, akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilayela imithetho yakhe niyigcine. Amen. Niyakuzwa lokho? Niyezwa ukuthi lemithetho kaMose ihlangana kanjani nathi? Niyakuzwa ukuthi lemithetho kaMose ihlangana kanjani nathi njengamaNazaretha? Sihlanganiswa ileli yavesi namanye amaningi abhalwe uShembe. Ngithena okokuqala, isizathu sokuthi singayihlanganisi nomsamo. Isizathu sokukholwa, isizathu sesibili esenza ukuthi singazihlanganisi nomsamo zinkinga ezibonakalayo, practical problems. Imaphi lama practical problems esinawo uma ngabe sizihlanganisa nomsamo? Ke sikubeke eceleni ukukholwa. Uthi lo muntu wasezulwini, ayikho into eyinkinga njengomuntu ofuna ukuxazulula izinkinga zakhe ngomsamo, ngoba uma umuntu eya emsamo uhamba enenkinga eyodwa ebuye enezinkinga eziyishumi. That's a practical problem. Umuntu ofuna ukuxazulula izinkinga zakhe ngomsamo uhamba eye emsamo enenkinga eyodwa ebuye emsamo enezinkinga eziyishumi. Ukhona yini umuntu owake waya kumuntu obonayo enenkinga eyodwa wangabuya enezinkinga eziyishumi? Ngisho ngafika ngithi ngiphethwe isisu, uma usufika umuntu obonayo uthi kuhlungu la, kuhlungu la, kuhlungu la, kuhlungu la, kuhlungu la, awuzavuma, angithi kuhlungu lapha, angithi kuhlungu lapha, angithi kuhlungu lapha, uyokubala wena, kodwa ufike nokuthi nje kuhlungu isisu, kodwa mayesefika yena uyokhomba lapha, ekhombe lapha, uyothi ugcina ungazi ukuthi kuhlungu uphi, ubusulokhu uthi nje yebo, yebo kunjalo, noma ungasenjalo ukuthi yebo. Ukhona yini umuntu owake waya kumuntu eyobika usizi lwakhe wangafike walueda? That's a practical problem. Uthi ke lo muntu wasezulwini, ayikho into eyinkinga njengomuntu ofuna ukuba exazulule izinkinga zakhe emsamo, ngoba uya emsamo enenkinga eyodwa ebuye enenkinga ezishumi. Zenziwa yini lezi inkinga kuba zibe ishumi? Zenziwa yini lezi inkinga ukuba zibe ishumi? Okokuqala, zisuke idalwa ukubheda kwalomuntu okuboni obonayo. Inkinga nje yokuqala nje ukuthi lo muntu obonayo kwesinye isikhathi ukhuluma umbhedo. Kwesinye isikhathi noma engakhuluma umbhedo, uma ngabe uya kumuntu obonayo uyofuna ukuxazulula inkinga yakho, uma uthi ngifuna ukuhlaba imbuzi ngigeze umfowenu, kuqhamuka omunye umfowenu ethi nami kangigeziwe, kuqhamuka ubaba wakho ethi nami ngangigeziwe, kuqhamuka umama wakho owafa ungakazalwa ngokuzalwa ethi nami ngangigeziwe, kuqhamuka uyihlomkhulu ongazange wamazi ethi nami ngangigeziwe, kuqhamuka usibanibani ethi nami ngiyakufuna lokho, beqhamuke bonke bethi bakufuna ngoba wena usushilo ukuthi uyakwazi ukukuqeda, kodwa wena ubuthi uzofuna ukuthi wenze lento ngoba ufuna ukuthi kube khona into oyitholayo. Ngenkathi uthi ufuna ukwenza lento ngoba kukhona into oyitholayo, laba abantu bazoqhamuka bonke bethi benze lento, kodwa uma usubenzile lento ayikho futhi into abanayo esandleni abazokunika yona, ngoba bafa vele bengenalutho. Okokuqala, bazofuna bonke ukuthi uba ubenzele lento, noma usubenzele abanayo into abazokunikeza yona, ngoba vele bafa benganasibusiso, benganalutho. Nangu nje uMkhize uthi wayethethe sesontweni, qhamuka indoda ithi hamba phela uyongifunela insangu, mina uyazi ukuthi ngibhema ngawe. Ephume esontweni ehambe eyoyifuna insangu ebheme. Kodwa esebhemile, umphumela walokho kufa ingane. Yayikwazi le ndoda ukuthi hamba uyongifunela insangu ngibheme, eyifuna insango ebheme, kodwa emva kuba seyibhemile kufa ingane, kuphela imali, kwenzeke yonke into, ngoba uma esebhemile ayikho enye into ozomnika yona. Uma kufika isidakwa kuwe sithi sicela utshwala, noma ususiphuzisile utshwala, ayikho enye into ezokunika. Wakwanikezwa imali isidakwa ngokuthi sicela utshwala kuwe. Manje naka abantu bavele bebe so proud, hayi kufika ubaba wathi angimenzele utshwala. Lo muntu othi menzele utshwala ukuthi wayekuvele ekuthanda utshwala esaphila, kodwa njengoba wayekuthanda utshwala esaphila, yini owayenayo? Ngoba phela uma ngabe wayethanda utshwala kufanele ukuthi ekunikeze utshwala, ngoba iyona nto nayo. Umuntu othanda utshwala kufanele kuba ekunikeze utshwala. Umuntu othanda imali ukufanele kunikeze imali. Umuntu othanda ukuthakatha uzokunikeza ukuthakatha. Umuntu othanda ubunyanga uyokunikeza ubunyanga. Umuntu othanda ukukholwa uyokunikeza ukuthi hamba uyokholwa kwaShembe, ngoba wayekuthanda ukukholwa esaphila. Nawe mayesebuya kuwe uyothi hamba uyokholwa. Ngabe lo muntu lo wayebhema insango, hamba uyokhi insango ungibhemele. Ani abantu bayizwani leyo nto? Umuntu uma esefile uyayethi hamba umenzele into owayethanda ukuyenza esaphila. Kodwa iquestion ukuthi lento lena wayethanda ukuyenza usaphila, uma esekunikeza yona utholani ngayo? Nginikeza iexample kaMkhize. Na uMkhize beshumayela ngesonto ezulu. Uthi uMkhize kwakwala ngisho sesesontweni eyibone le ndoda isibhema ngaphandle, imkhiphe esontweni. Ithi ofuna insango ngoba ibhema ngaye. Niyalibona lelo gama, ibhema ngaye. Kusho ukuthi lensizwa lena, uyabona nganoma wakhona labantu abake bafunda le phakameni, le ntombazana yathi mayisize hamba emhlabeni yathi mina bengihleli nje phakathi kwamakhosazana, angaze ngikholwe, mina bengidayisa umzimba, imali bengiyenza ngokudayisa umzimba, inkosazana. Ithi ke le ntombazana mayisibuya isingena kwenye intombazana ithi angisakwazi ukuzenza lezinto, ngizokwazi ukuzenza lezinto ngawe. Ngamanye amazwi kufanele ingene kwenye intombazana, le ntombazana nayo idayisa imizimba ukuze le esomoyeni ikwazi ukuqhubeka nalento ibiyenza isemhlabeni. Nanso ke into abantu abasemhlabeni abangayazi ngemimoya yabantu abafile. Nanso ke inkinga yabantu basemhlabeni abangayazi ngemimoya yabantu abafile, ukuthi umuntu ofile uqhubeka nokwenza into obeyenza, kodwa leyo nto obeyenza uyenza ngawe. Uma umuntu efethanda ukukholwa kodwa noma bengakakholwa, uyayithi mayibuya bese efuna wena ukholwe, ekholwe ngawe. Uma umuntu efethakatha uyabuya ezongena kuwe ethakathe ngawe. Uma umuntu efe ntshontsha uyabuya eze kuwe ezontshontsha ngawe. Uma umuntu efe ephuza utshwala uyabuya ezophuza ngawe. Ngakho ke wena uma uzi expose emimoyeni yabantu abafile uzobhekana naleyo nkinga, ngoba phakathi kwalaba bantu othi ngabakini. Owena osuyisondeza eduze kwabo, awuyisondezi kubantu abangcwele, uyisondeza nje kubantu kulaba bantu ukuthi bayisibongo sakini, kodwa usukhohliwe ukuthi laba bantu beyisibongo sakini njena babephila mpiloni besemhlabeni. Uma usubaletha ekhaya lakho bazofike benzeni ngoba uthi wena ukanye nabo? Ngamanye amazwi, into abayicelayo kuwe bazoyithola. Umuntu lo ofile uma ecela insango kuwe kufanele eyithole, ibheme lensango ngoba nawo beyibhema, sibheme lesi sinemfu ngoba nawo besibhema, uphuze lokhu utshwala ngoba nawo bephuza, thakatha ngoba nawo bethakatha, phinga ngoba yonke into beyenza nawe uzokwenzisa yona, and uNkulunkulu ngeke kuvikele ngoba oyihlo omkhulu, bakhulu kuwe, uyabakhonza. That's a practical problem. Lapha angisakhulumi ngokukholwa, ngikhuluma ngento nje epractical eyayenze ukuthi uma ngabe nithi nihlabela laba abantu nihlupheke, kuqhamuke lokhuyana, kuqhamuke lokhuyana, kuqhumeke, kudalwa yilokho, kudalwa ilokho ukuthi uthatha imimoya nesesihogweni uzoyibiza uthi ayizohlala ekhaya lakho, njoba ebesho umkhokheli ekuseni, noma ngabe lo muntu lo ubedlwengula, ngoba wena uhambile wayomlanda wathi ungowakini, uzofika la ehlale lakini edlwengule khona ngoba ulandwe nguwe. Uwena othena mkhulu, uwena othena uzomenzela yonke into, wena omhlabele inkomo, wena umhlabele imbuzi, wena umguqele. Ngakho ke uwena omenze waba inkosi yakho, ngakho ke uzokurula. Uma ekurula uzokwenza into yakhe, ekugcineni yophela yonke into yakho, ekugcineni uyohlupheka uzufune ukuthatha intambo uyinqume, ngoba yobe wenze lokhu. Abanendaba umuntu mayidakiwe, uma umuntu efuna utshwala ufuna utshwala nje kuphela, ayikho enye into nayo, ufuna utshwala kuphela. That's a practical problem. Niyayizwa into engisho? Ngikhuluma into epractically bonke abantu abayazi ukuthi injengoba ngisho. Ngaphandle kwalokho, uma ngabe ufuya imimoya ngoba uthi lemimoya ingeyakini, uzoyithatha uzoyifuya emzini wakho, uyolanda umuntu uthi azoyingenisa lemoya emzini wakho, ngoba lemoya lena kusuke kungena imimoya nje, yonke imimoya akwazi ukuthi ingene, ngisho lemimoya lena engama satanist nayo iyangena ihlangane nalemoya, ayivinjwe lutho, ngoba ama satanist esaba umoya kaNkuluNkulu kuphela, ngoba ama satanist kuphenduka yona lemoya yakini ibe ngama satanist. Uma umuntu wakini wayethakatha ebulala umndeni wakini, noma sefile uzoyibulala lo muntu oyisatanist engwakwaMpanza, uzoba isatanist emzini wami nguMpanza engwakwaMpanza, ngoba vele saphila wayebulala abantu bakwaMpanza engwakwaMpanza. Noma sefile uzongibulala. Uma njena ngibavumela, uyena ogijima kuqala eye phambili ezothatha indawo, laba behlehlele emuva, engibulale, engiqede, engidifinish. Kwakhuluma ingilosi, yathi ingilosi, ngake ngabona kwenzeka isimanga, usaxoxelwa ingilosi le ndaba. Ithi ingilosi umuntu wabulala, wabulala, wabulala umuzi wokuqeda umndeni, wathi nya, kwasala inkosikazi nezingane, ngazi noma ezimbilini. Uma isisele lenkosikazi, le ndoda yafa naye emva kwesikhathi. Uma isifile, yaqala lenkosikazi manjena yaqala ukuphila, ngoba le ndoda ibiqeda imindeni isifile. Uthi ke lo muntu wasezulwini. Yaqala lenkosikazi ukuphefumula ngenkathi le ndoda eqeda umndeni sifile. Yayisiqala lenkosikazi ukuhlala kahle. Uma isihleli kahle, yayiseke manjena ke isiyofuna umuntu oyolanda umndeni. Ithi ke ingilosi, nangampela lenkosikazi yahlaba enkulu inkomo, yahamba yaya emathuneni omndeni iyolanda umndeni. Ngenkathi iyolanda umndeni, yayiyolanda lomthakathi lo owaqeda lomndeni, naye seyifile. Uthi ke unkosazana wathi mayifika, uthi wathi wajabula wafa, wathi wangilanda wangibuyisa, wawenza lo msebenzi namhlanje na ngakusasa lo nkosikazi wafa. Lena sasixoxela uhlaleleni. Uthi yayisikhululekile lenkosikazi sefile lo muntu esewuqedile umndeni, kodwa uthe sefile lenkosikazi yayisiyolanda manje, ithi iyongenisa umndeni. Ngenkathi iyongenisa umndeni, yahamba yayomlanda lo mthakathi lapho khona kulowa mndeni, ngoba phela naye amathuna akhe, ithuna lakhe liphakathi emndenini. Uthi wathi mayifika, uthi waqala ngaye, wahlaba namhlanje na ngakusasa wafa, ebulawa yile ndoda le yambulala, isiyafa. Bangizwa nabantu, ngithena isizathu sokuthi singayihlanganisi nomsamo, esokuqala ngesokukholwa, kodwa esiyingozi kakhulu ilesi esibonwayo. Esiyingozi kakhulu ilesi esibonwayo, ngoba lesi engikhuluma ngaso isona esiqeda abantu, noma ngabe bangamaNazaretha noma abayiwo. Baphela. Ngisho ngathi namhlanje nabaphakamisa izandla, akakho umuntu othi mina idlozi lami lingenzela izinto ezinhle. Bonke abantu abangenisa amadlozi bayahlupheka kakhulu. Abanye bayaklinywa, abanye banjani, abanye abasebenzi, aba baningi. Nalomfana nje bengihlala naye ethi usefuna ukuyibulala, ethi ngisho ngahola 4000 rand, kuthi kusanga kusasa ubuphelile. Yiyo lamadlozi afakiwe okuthiwa ngoyihlomkhulu. Usukela bonke abathakathi bakini, usukela zonke iziphingi zakini, usukela zonke idakwa zakini, uzoyifaka endlini and ziyenela. Hey, ziyenela. Nimzwile ukuthi utheni uMkhize? Uthena zangela ku Fort Bantam u1400, zagcwala ziwu50, zangena ku Fort Bantam ziwu over 50, zingena lemthwalo ku Fort Bantam ewu400. Nawe ke mawuzakhele iqhugwane, uthi yolanda yonke, yongena yonke, kodwa uzobona ukuthi kuzokwenzekani. Angithi iyezwakala lento engiyikhulumayo? Iyezwakala? Ngiyanikhohlisa? No, ngikhuluma ngento noma beningayazi, kodwa mangiyichaza niyezwa ukuthi lento injalo, ngoba niyayazi, yenzeke kini. Inkosi busekuphama kwebandla. Ike wake wo kamanaza re ta woke ma babe mo ye oge wo kamana zare ta o ma babe mo. Shembe Ngiyisuma nakuyikhetha inkosi yasekuphakameni. Ameni. Awu ameni. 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 Awu ameni. Ameni. Awu ameni. Ameni. Awu ameni. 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 Awu nesango lakhona lincane awu alingenwa nemithwalo oshiya phansi imithwalo awu alingenwa nama. Angazi ukuthi bangaki phakathi kwethu abantu abazi inhlaba.